Ngiyabingelela kuphi nakuphi la ngifinyelela khona ngalesi sikhathi nangalo mzuzu okhuluma njengamanje uRegina Komkono wazo ngokhuluma Regina into menhle ngamehlo efana noyisi into mehleka vele lo mhlathi ilalela ngoba insizwa zingisabashe sengikhophoza intombi zingisaba ngaphethe isikhali ngimuhle ngifana nobaba Muthandi sengibiza ngoma kaBonus ngoba uMayizuzu uFirst Born welcome kuhlalele wethu olushasha isalala lapho ke ngibhalele khona usisi uLuyanda ufuna ukuconfessa noma ufuna ukutshela indoda yakhe kabanzi mayelana nezinto ezenzeka nomngani kaBhuti asambeni siyoza ngaphakathi. Sanibonani, igama lami nguLuyanda. Ngihlala eMlazi, ngibhalela iSalala Show ukuze ngizotshela i-boyfriend yami ukuthi ngamitha kanjani and ngimithiswa umnganakhe. Balaleli emakhaya njengoba sengishilo ukuthi namhlanje ngibhalelwe usisi uLuyanda uzositshela kabanzi ngodaba lwakhe noma ke ngendaba eyenzeka phakathi kwakhe nomngani kaBrothers. Usekhona ke uLuyanda ngaphakathi kwi-studio ngicela sikhulume naye. Luyanda sis, sawubona? Ngiyaphila unjani? Yebo, usibhalelile kwi-show sisi wathi kunento ofuna ukuyi-confess ungasitshela kabanzi? Yebo, bengicelile la ukuthi ningikhulumise nesithanda sami uSiphe. Yebo. Ukuthi ngikwazi ukumtshela phambi kwathi nabantu ngoba ngiyamsaba ukumtshela nje uma sizobabili indaba yami ukuthi ngalala nomnganakhe manje sekukhona okukhona okukhulu kakhulu. Awungixoxele kabanzi ngomuntu wakho uwumuntu kanjani? Yena umuntu ophansi, umuntu othandanayo nje, oshowa nje uthando by affection. Akathanda ukukhuluma, yena nje umuntu onedlame. Oh, manje kunomunye umbuzo engifuna ukuwubuza. Uma ucabanga uzophatheka kanjani mesethola i-secret? Angifuni ukuqamba amanga, kona kuzomphatha kabi kakhulu ngoba kubi ngempela. Angiboni nje ngempela ukuthi futhi siqhubeka nje ubudlelwano bethu. Oh, okay, so wena ngamanye amazwi ufuna ukungitshela ukuthi ulindele noma yini engaqhamuka naye, ulindele noma isiphi isinqumo angaqhamuka naso? Yebo, ngisilindele okudina kwakhe nje engikucabangayo ngaba kubona ngikulindele kakhulu noma kodwa nje bona ngimthanda bengaqondile nje. Kwaba yiphutha. Elikhulu. Oh, hayi ngizwa kahle-ke. Balaleli emakhaya singambiza-ke uBhuti ukuze usisi ezoconfessa kuBhuti. Sawubona Bhuti unjani? Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami. Uyamazi usisi? Ngiyamazi uMasompisi. Oh, Masompisi. Oh, ngicela ungichazele ngobudlelwane bakho naye. uMasompisi umuntu wami. Umuntu wakho. Isithando sami. Okay. uMasompisi kunodaba afuna ukukutshela lona noma afuna ukukuxoxela lona. Yini le ngawo ukuthi sengazangibizela amakhamera nabantu abangaka yini le? Okay, ngicela ukuthi simnike ithuba achaze kabanzi. Ngicela ukuthi nje ulalele kuphela. Masompisi. Nangudali. Sithando sami, ngiyaxolisa ukuthi ngikubize nje phakathi namakhamera kodwa kunodaba la engidinga ukuthi ngikutshele lona elibalulekile. Ngale. Yakhumbula weeks ago ngenkathi siye ephathini kamngani wakho? Liyamnqobi. Ngafika lapho yakhumbula ukuthi ngasuka kwena ngathi ngiye e-toilet. Izinto ey'ningi angisayikhumbuli ngase ngidayile. Na-ke sengikuchazelayo ngaya-ke e-toilet vele. Uma ngiye e-toilet ngayenza izinto engizozenza khona uma sengiphuma ngahlangana nomngani wakho kwaba yiphutha-ke okwenzeka. Yini yaba yiphutha? Yehlisa umoya. Into eyenzeka ukuthi uye wangikhisa babe. Kodwa uyinze kahle leyo nto leyo. Uye owenza imuvi kimi. So ngagcina ngiy'thole ngisekamereni lakhe. Ufunani ekamereni lamnqobi wena? Ngangidakiwe nami ngangingayiboni ukuthi ngenzani. Uyasibona-ke izathu esasidala ukuthi mina ngikunqabele wena ukuthi uhambe nami sekuyaphathi leyana. Ingoba phela nabangani bami babeyile nje khona. Abangani bakho wena? Ingoba abangani bakho bayindlamvini.
yazi siswami Yebo. isizathu esasidala ukuthi ngingafuni ukuthi kuhamba naye lo. Mm. Ingoba ngiyamazi lo ukuthi unjani. Okay, nakho-ke sekukanjena-ke njengamanje kumele siphume nesisombululo. Uthini wena kulokho okwenzekile? Singicela umchazele, uqhubeke nje ukuthi kumchazele. Ungicela nawe ukuthi uzame ukwehlisa amaphaphu, ulalele sonke isitori, yabo. Yena-ke Mihla, okwenzakala ukuthi emva kwalapho saqhubeka salala. Saqhubeka nje kwaba kuningana iy'nsuku namalanga. Kwase ngathola ukuthi Kwase kwenzakalani? ukuthi ngikhulelwe. Okay, asehliseni umoya, udaba nalo usolo kanje. Usisi useyithole eseyithwele ingane yomnganakho. Ngiya-understand nami ukuthi kubuhlungu, kodwa manje kumele siqhamuke nesisombululo sokuthi kuzokwenzeka kanjani njengamanje. Nemibuzo eminingi nje emqondweni wami. So wena kula masonto adlule ubunqaba ukuthi silale ngenxa yokuthi ubuwazi ukuthi wena khona la udla khona. Cha, bengigula kwangempela kodwa bengingakatholi ukuthi ngikhulelwe. Ngithole nje ey'nsukwini ezimbalwa. Ngiyaxolisa. Nakhu-ke umama uthi uyaxolisa. Wena uthini kulolu daba? Ngixolela kanjani umuntu odliwe? Iphutha liyenzeka. Iphutha ukudliwa. Iphutha lenzeka. Yazi yini iphutha? Iphutha ukushiya isitofu lapha si-on. Iphutha wena uliphinda kawu-5 lenzeka ngaki kona? Khuluma lenzeka ngaki? 5, 6, Yo. 7. Angazi kahle. Right-ke balaleli emakhaya sisi ngala akasekho right, kodwa okubalekile useconfessile kumuntu wakhe wathi uyaxolisa. Le show isalala ila sikhipha khona amaqiniso. Mihla yehlisa umoya. Right-ke balaleli emakhaya siphinde sabuya nobhuti, ubhuti uMihla nosisi ngala. So ngicela ukubuza la kusisi. Manje sisi ngesikhathi ubusy nomngani ka boyfriend wakho, ubu-enjoya yini ukuthi uqhubeke nawe? Kuyacaca ukuthi ubu-enjoy. Angeke into umuntu engayi-enjoy angayiphinde kangaka. Niphinde kangaki nalo mfana uphinde futhi? Mihla benga-enjoy. Okay sisi, mina engifuna ukukuthola ukuthi nibe nenkonzo yasekamerweni kanye wamitha noma kuqhubekile iy'nyanga noma iy'nsuku ngoba phela uyasho ukuthi okwesihlanu. Yebo, kuqhubekile. Ubhebe engekho esemsebenzini. Yebo. Mina engifuna ukukwazi ukuthi benenzela endlini yakhe. Ima nawe ntombazane. Okay mhlawumbe ngithathula wena manje. Okay. Kushuthi mina ngiyahamba ekuseni ngiyavuka ngihambe ngiyosebenza. Wena usale wenza lamanyala lo wenzayo lapha. Uyazi ukuthi ngisebenza nzima, ngisebenzela thina sobabili, wena wenza le nonsense oyenzayo. Bengithi ngizwe. Ubuswenzani? Yo, yani. Ngiyaxolisa. Xolisa. Mihla ngiyakuthanda, ngithanda wena. Ngingayikhipha nale ngane. Manje ukumbulala futhi wena. Cha, ngenzela thina. Wenzela thina ngalesikhathi uphezu kwakhe. Uyi-enjoyile le nto leyani wena, uyi-nonsense wena. Angi-enjoyanga. manje Mihla nakho sekwenzeke kanjena, usisi uyamxolela, niyaqhubeka nempilo Uxolela kanjani umuntu odliwe? uthi uyaxolisa nje, uyamxolela niqhubeka nempilo noma akaqhubeke aye kuba kwengane? Yabo uma kungenzeka mina ngixolele lo. Yebo. Ngisho idlozi lasekhaya ngangiphathele. Uthini-ke njengamanje? Unondindwa wena yazi, hamba kuyondindwa niyoba umndeni nale nja yakho, nale nja yakho lo imithi uyezwa ngithi. Ngiyaxolisa Mihla. Hayi fusek man.
Manje ngifuna ukubuza uthi wena sekuphelile phakathi kwenu no-two. Kuphelile. Ayisekho into esazobuye ihlanganise nayo. Ngiyasho nje khona ikhona yini la. Luyanda nangu ubhuti uthi sekuphelile phakathi kwenu no-two. Uthini wena kulokho? Angiphiki ngiyamthanda uMehlo. Yebo. Ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke. Kodwa umngani wakho uhlukile mina. Uhlukile kakhulu. Angisho ukuthi ngithini, but ngidliwe nami ayikho into engizoyenza ngimithi ngidliwe mina. Lapho ngimeye kanjani umuntu lo? Ngiye kanjani le nja le? Yeyona. Right-ke babukeli emakhaya siluzwile udaba labhuti uMehla benosisi uLuyanda. Sisi Luyanda, njengoba sekwenzeke kanjena-ke wena isiphi isinqumo ozosiqhubeka noma isiphi i-step ozosithatha njengamanje? Isinqumo engizosithatha ngibona ngathi uMehla kumele ngimkhulule. Sengimzwisile ubuhlungu. Then nami ngeke ngikwazi ukubamba imizwa yami ngivumele ukuthi ngenze okunye. So nje ngizomdedela. Alright-ke balaleli emakhaya simzwile usisi uLuyanda ngodaba lakhe. Njengamanje sekuyisikhathi sokuthi simdedele naye usisi akagoduke aphindele ngasekhaya. Igama lami Regina Kamkwena, owaziwa ngoQueen Marriage Intomehle ngamehlo efana noyise. Intomehleka kwelelo mhlathi siyabonga sisalala nilale kahle.